bafethu kuningi okwenzakala eHlokokop, kuningi okwenzeka eHlokokop. Baposte ibox emalangeni bathi something big is coming. Sena sabhekile singazi lutho kwathi brrr Saleng. So namhlanje ngithe ngithi ngingena ku page ku page la Khadoso. Ngithola ekhiphe ibhayo yeMamelodi Sundowns ku Instagram page yakhe. Now to bheka istory sakhe ubhale ukuthi I don't know where I'm going from here. So yabona ukuthi kuningi okuzayo ngapha iSundowns igijimisa uPhuso Dithejana. Obvious ngoba ngishilo ukuthi uKhadoso ngeke amsayini uSaleng. Obvious noPhuso Dithejana is no way ukuthi uKhadoso angamsayina. So manje yazini sekunama question mark amaningi ukuthi ubani ucoach wethu omusha ubani. Ngabe uJose Rivero into enye futhi angazi mina guys. uJose Rivero wathi yena angeke coach enye team ngaphandle kwePirates la eSouth Africa. Uqedile ngePirates. uPitso, ngabe uPitso ubuyile? Hayi kuningi yabo kulela box lama surprises leya. Azizokhala yikho ngisho mina ngithi nayi Betway khani izoqala kahle besilokho siku pre-season all along. Khani izoqala. Azizokhala manje. I can't wait.